Nkosi yethu unamandla nothando lwakho, sikholwa nguwe nezimanga zakho. Angibingelele kumbukeli weNtuzuma TV. Kwaze kwamnandi ukuba sibe ndawonye namhlanje. Umshumayeli uDlamini lo. Cha, namhlanje angizili nemotivation. Sizoyixoxela nje. Ngifuna sazane, ngifuna ungazi every time utuna in on Mondays, wazi ukuthi ubani phela lo osuke eku screen sakho. Cha, mina ke ngubaba umshumayeli uDlamini, ngokuhlala ngisendaweni yase Newlands West, ngikhonza ebandleni lase African Gospel Church ngaphansi kobuholi bukamfundisi uM Nzuza. Ibranch ke engitholakala kuyona iseMachobeni. Abantu baseMachobeni ke bayasazi isitop esikhulu lapha ekuthiwa ku Stop Street. Ku Stop Street ngitholakala lapho ke mekwamasonto lapho esikhonza khona. Well ke ukukhula kwami ngizalelwe endaweni yaseMlazi kwa B section. Ngakhula khona, ngakhula kahle nje, kwakumnandi, akukho engingakusola. Ngikhula naba nama siblings ami, ubhuti wami khona ke, ubhuti omdala, noma singakhulanga naye kodwa wayekhona naye, bese kuba ke osisi bami abawu2, sakhula nabo ke nomama nobaba. Yes, sakhulela eMlazi, ngafunda khona amabanga phansi nawaphezulu, ngaze ngamuva ke eMlazi sengizohlala eNewlands West. No, into eyangenza ukuthi ngingene ekukholweni, ngithathe uJesu abe inkosi nomsindisi wami, it's because empilweni yami ngikhula yayingekho le njabulo. Ngangizwa ukuthi kunesikhala and ngizame lesi sikhala ukuzivala mhlambe ngotshwala noma amantombazane, but ngizwe ukuthi khona indawo engaphelele kahle hle, khona okushodayo empilweni yami. Kanti ke uNkulunkulu uzokwenzisa ukuthi ngihlangane nabazalwane, uma kushunyayelwa ngizwe ukuthi khona into eyenzekalayo, khona i-transformation, khona i-deliverance eyenzekalayo. That's why ngisebenzise leli gama ukuthi it was a calling. I could feel God calling me and I could feel my life being transformed. So uNkulunkulu wangisiza ke kanjalo ke, ngafinyelela la sengibona ukuthi no, I have to accept Jesus as my Lord and Savior, abe inkosi empilweni yami. Ngaphenduka kanjalo ke, since then I have never looked back. Well, into engingayisho mfethu ukuthi umuntu nomuntu ozalwa emhlabeni must acknowledge ukuthi there is a creator, and the creator created us so that he has a relationship with us. If sibuka indaba kaAdam noEva, siyathola ukuthi uNkulunkulu wayefike ebavakashela njalo, because uNkulunkulu mekudala usuke ekudalela ukuba abe nobudlelwane nawe. Now because of sin we have moved away from our Lord, from our God. Because of sin, we have turned our back from him, and there needs to be a reconciliation. So umuntu nje nomuntu unaleso sikweletu sokuthi abuyisane noNkulunkulu, and the only way to do that is through our Lord Jesus Christ, who died for our sins so that we are able to reconcile with our God. So we are all, I believe that we are all sinners. We have all sinned and we have all angered our God by our sins. So izono zethu azimthokozisanga uNkulunkulu wethu. So I would appeal to anyone ukuthi no, you have to accept the Lord Jesus Christ, repent for your sins, and then you will be able to be reconciled and ubuyisane noNkulunkulu wakho, ube nobudlelwane naye. Ilokho nje engakuthanda kakhulu ukukusho.